Sanibona mfethu ngibiyele namukele zonke indawo la kuzofika khona le video khona ngumsizi aka inkosi admin. Uma uqala ngale channel bazolana sikhathi usubscribe. Kuhle mina kumculi kaMaskandi othi kushalela ulimi ngesikhathi enqoma i-IFP emcimbini we-ANC abeqashwe kuba yocula kukona wehla ke stage esenyobozela amalungu aliqembu akasafuni nakumbona. Umphile Smith of Comedy woduma lengoma ethi imali yase-Absa iqambe ngenyanga ebhekene necala lokukhwabanisa imali yalelibhange umnumzane Khumdani Mabalane ngentombela ubemenye emcimbini we-ANC ebikhankasela ukhetho lokuchibiyela emandlankala empangeni ngesonto. Leli qembu beligadla ke ngomnumzane Siphamandla Madrezi Sibiya kanti i-IFP bihlasela ngomnumzane Vincent Dladla kulolu khetho obeluyizolo ngolesithathu. Umculo uyinyathela emsileni esetshela kamalungu ANC ethi ke sanibonani noma ke niyabona kodwa ukuthi ke inkatha enithanda kanjani. Ubesho kanjalo ke nje nayo i-IFP ibinowayo umcimbi ebange noma ke ebangeni elifushane kusuka lapho ke bekukhona ke iANC nayo ke inkatha lokhu ke kucasula amalungu ANC abe lokhu ke echileza ubala ethi ke makehle stage egcine ke noma ugcine ehla ke esenyobozela engxoxweni yakhe lo mculo utshele ke iphephandaba ukuthi kushalela ulimi ngijwayele ukumenywa ke inkathi egoli lokho ke kungenza ukuba ke ngidideke ngibize ke abantu ke beANC ngeIFP ukungilisa kwabantu ke bengasafuni ke nokuza ingoma yami edumile izinsuku kungenze ngabona ukuthi ke ngingabe ngisaqhubeka nokucula ngoba kubeke muncu isimo kusho yena. Uthi uxolisile ke kumalungu ANC abesemcimbini nakubaqashi bakhe abebehlele ke lo mcimbi iMusa Dladla region. Empeleni bengiqala impela ukumenywa kukhongolose ngakho ke kwabanye ke noma kwakheka ke isithombe sokuthi bengidilela kabantu baleli qembu amehlo ami ngavele kamnyama kusho yena. Akabanga ke noma ke akubanga ke lo mculi kuphela ovele inkinga ungizwe umculo uduma ke lokuxoshwa Khosini FM kuthiwa ke ubeqashwe yona phambili lemcimbi nakuba ke engabanga ke esaya ko-FP ngokwemithombo ke ethembekile unyundelwe ke isithombe mnyakazi video asenze ngaphambi kosuku lwale video lapho ke amemezele khona ukuthi uye emcimbini we-ANC ngesonto esefikile kona ke ukhankasela bebe noma ke abegaqeleke lesikhundla singaphansi ke kwe-ANC kuthiwa ke kumenze ke wangameleko kwamanye amalungu e-IFP ebuzwa kungizwe ngokungabonakali ke emcimbini we-IFP uthe ke kunezinye ke izathu wangaphumela ke obala.